uma ngaba izinto ema-point akho eku-25 and above. So into esifuna niyazi-ke guys, thina esikwenzayo kuphela ukuthi sinenzele ama-application. Ama-application esiwenzayo siwenza mahhala, yonke into yakho uzophuma isi-right, but asikwazi ukwenza ukuthi uthathwe ngaphakathi e-Coastal College noma kweyiphi college. Ngicela ukucacisa nje lokho, asikwazi ukuthi sikwenze lokho. Kodwa uma ngabe ufuna ukuthi uhambe uyozikhalela e-college leyo ubhalise kuyona, ungaxhumana nathi sixhumanise nabantu SRC ephethe, i-SRC beyiyona ethatha ikliye ku-SLO, ufike uzikhulumele individual. Ningathi uma ngabanye abo-SLO niye nithi noma benofuna usizo niye nithi. So nginikeza i-advice ngokani ngiy'ngane zasemakhaya. Akumele like iy'ngane zasemakhaya nqobe zihambe ngekwalitabe zihambe zenze into zethu. Alright, then bese kubekhona inendoda bese uthi uma basenyanokela basenocela izikhala senokwenza ama-workmate engane sezivele zonke lezihambe zofuna eselo no eselo guys bahlaza phambi kwey'ngane. Yabona nje baesobanga ukuthi uma ngabe khuluma nawe eroute uma ngabe khuluma nawe usebasejini kodwa sibasebanjani ngikhuluma nabo igama lami futhi ngulwazi sibonga wakandini amekhonvina phinde ngokuorganize u-TSA eThekwini, which is Team Sugar South Africa. Sugar under eThekwini region, the convenient student meeting. Team Sugar SA yakhelwe student meeting. Team Sugar SA sakhelwe kakhulukazi abafundi, sakhelwe kakhulukazi ukuthi sizolanda abantu emakhaya abahamba bayofunda bathola impilo engcono lapho bayofunda. So that's why sina namhlanje, that's why support i-organization kaMpondo noma support i-organization yabafundi in order ukuthi sikwazi simlanda, because sikholelwa ekuthenini awukwazi ukuqhamuka usuka successful eThekwini singakulandanga lapha emakhaya kune-information ephelele ukuthi uma ufika lapha enza kanje, khuluma kanje, even ngisho ilanguage ibalulekile uma ufika kuleya ndawo lana because abantu bakhona abane-attitude edlulele. So sizele lokho ukuthi ake sibalande emakhaya sibuye nabo size nabo kuma-higher institution ukuze bakwazi ukuthi babe right. But in all inhlangano ephuma kuyona i-prioritize umuntu omnyama, i-prioritize umuntu omusha. Kade ngibuka-ke mina senginale vision yokuthi uma ngifike endaweni ngiqale ngibuke i-infrastructure ukuthi singabadevelopha kanjani abantu abasha kule ndawo. So bengibuka ukuthi if la sibenza ama-workshop sizame ukuthi sakhe izinto ezokwazi abantu abasha bayisebenzele zona. Because imfundo yethu njengamanje isinika 3 years, 5 years usekhona noma use-university. Inwayo usazokubuya uzohlala phansi futhi umsebenzi. So kufanele siqale sivele lento okuyisebenza. So i-Team Sugar iphinde imele nokuthi osomabhizinisi abasha sibakhulise sibagqugquzele ukuthi abaqala amabhizinisi abo abayibonise. More especially uma ubuye ema-TVET, ubuye ema-college, kunama-courses la ukwazi ukuthi ufunde khona ukuthi ibhizinisi iphathwa kanjani, umuze uqala ibhizinisi lakho. Iyona nto esiyifunayo manje, sifuna intsha ukwazi ukuqala amabhizinisi akho. Sifuna ukuthi uma siya kuma-election ya-2024 sibuye nama-seats kumasipala weThekwini noma kumasipala sobe sibona ngaleso sikhathi. Sibuye nama-seats sibuye sizofanda intsha, sibuye sizolele intsha la yinkinga khona. So that's why siyinhlangano ye-Team Sugar sesiyele sibuyele ukuxhasa ama-program afana nawo, ufike ama-program afana nawo sizoxhasa simlekelele. Because asigcinile namazinkonzo futhi sikumele ukuthi sikhiphe inamba zethu noma yes ngicela nombani ukuthi khona ikhiphe just siya-assista ukuba inkinga nje ukuthi sikwazi